Yaba futhi sanibona uPhungalenja lo. Hamba kanje. Yabona ngigqoka into yami la. Yona igusha la. Gqoka into yami. Yabona? Ya, sebenza. Ngifuna ukuthi mina injani kodwa sikhona thina. Bese ngithi ke bafowethu nje ngithathe leli thuba leli. Ngibonge nje. Umuntu ubonga ngisho sefile. Umuntu ubonga ngisho ephila. Umuntu ubonga nje engasekho emhlabeni. Kuwena-ke ukuthi uzokuthatha kanjani lokho engizokukhuluma. Angihlangeneke nama-comment. Ngithi mina ngifuna ukubonga le nsizwa yamaphumulo. Esanda ukudlula emhlabeni ubhuti lapha uMampintsha. Uyazi bafowethu, sometimes abantu besimame bayasiqhatha sixabanise nabazali bethu. Abantu besimame benze lokhu nalokhuyana, nabanye abantu besilisa abacabanga njengabantu besimame, nabanye abantu besilisa abacabanga njengey'ngane. Uyabo nje inkinga ayipheli emhlabeni, iphutha vele lihlala emntwini. Uyabo? So engifuna ukukusho-ke bafowethu ukuthi mina ngikufundile okukhulu ngoMampintsha. uMampintsha kuvele iy'vunguvungu, wahlala wabuka nje. Kwavele iy'vunguvungu uBabes, okuwunkosikazi wakhe-ke uMampintsha, exabana nomama kaMampintsha, okuwumamezala wakhe uBabes. Batshana impela sibuka sizwe nathi sithi hawu, wenze njani uBabes, wenzani exabana nomnazala, okuyinto very rare, engenzeki kalula. Sathula-ke ngoba yabo uma uyinsizwa bafowethu awujatshuliswa isiqalo, ujatshuliswa kakhulu isiphetho. Ngizokhulumela mina nje, ngathula ngayibuka ngathi hawu, ayinhlamba. Kwathi kuhamba kwesikhathi le nsizwa isizodlula emhlabeni, hayi yalungiswa leyo nto. Kuhlalwa phansi, ngeke ngimbonge mina uBabes, ngeke ngimbonge umama kaMampintsha, ngeke ngibabonge bonke laba abazali abaseceleni. Mina ngizobonga nje uMampintsha. Ukuvezile ukuthi uyindoda, noma abanye bengakuboni lokho, bengafuni ukuvuma, kodwa uMampintsha ukuvezile ukuthi yena uyindoda ekhuliswe kahle, yaqhathwa, yadlula kuzo zonke iy'gaba zobudoda. uMampintsha wabathatha-ke njengefemeli, wahlala nabo phansi, walungisa zonke izinto kade zikhona, kwavela lo wrong no right, yabo nje kwa-right. So bafowethu mina ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Lokho kungenze ngavuleka amehlo, ngabona ukuthi hawu, kunabantu besilisa abadonswa amakhala emhlabeni, beshadile, bedonswa abafazi babo, abanye badonswa omama babo. Kodwa vele ku-right ukuthi uma uyindoda umfazi wakho engazwani noma wakho, hayi ku-right lokho. Ku-right ukuthi bazozwana kanjani abantu ngoba umakoti wonke. Kumele kube nesikhwele. Uma wakho wathi usezodla amandla engane yami, nentombi yakho lena nayo uthi uma wakho ngeke ngizwe ngaye, uyahlanya. Yabo nje kuyilokho nje, kuqhuma isikhwele waya. Uzophepha-ke lapho uma uyindoda. Kodwa njengendoda kuzomele ukuthi uveze phela ubudoda bakho, njengoba enzile-ke ubafo lapho uMampintsha, uvezile ukuthi hayi yena uyindoda phela, ukuvezile lokho. So bafowethu-ke ngithi angidlulise lapho ukuthi sometimes umuntu uyazizwa umuntu uma esezohamba emhlabeni impela. Sorry. Umuntu uyazizwa uma esezohamba emhlabeni, uyazizwa impela umuntu, alungise into zakhe. Sekunenhlanhla kakhulu uma kuwukuthi-ke nawe uzozizwa ukuthi usuzohamba emhlabeni. Uyabo? Njengaye ubaba, kunabantu abazolala ngokuthula nje, abangadingi i-support yenu ukuthi nize nisho ukuthi hayi mfowethu ulale ngokuthula. Uyilungisile indlela yakhe esahamba emhlabeni, wayilungisa. Yabo? So
Bafowethu ngiyabonga kakhulu mina kubo bonke abantu abalandela uMampintsha. Ngicabanga ukuthi bafundile ey'nyathelweni zakhe njengami nje. Mina phela ngiyathanda ukubona izinto bese ngiyasola uma ngisola, bese ngiyajabula-ke uma ngijabula. Uma kuwukuthi uyawathanda-ke amavidiyo ami, thatha isithuba sakho lesi esitshekile, uye lapho ubhale khona kuno-S no-U no-B nokunye nje amaningi, cofe lapho ya subscribe, ulike, ucomment. Kodwa-ke uma uzokhomenta amasimbo, make sure ukuthi ngesihlangane uma sike zahlangana tawushuba tawonyiwa, yabo. So-ke ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu nabo bonke-ke abantu abakhombisa i-support le ngoma ethi ngeke ngivume thatha yahlukanisa unyaka ngenxa yenu-ke bafowethu. So siyabonga kakhulu nikwenze nakwabanye. Nami nje next year ngizokhipha ingoma bese ngiyadlula emhlabeni, ngiyazi ngizongivotela. Nanizwana nomuntu ophilayo nina nizwana nomuntu ophilayo nina. Yabo uma ufuna i-support emhlabeni uma uqale ukuhlumezeke kancane zizokusupport-a ya tshela indaba zenu hayi indaba yami mina ukuthi ngithini. So-ke ngiyabonga kakhulu bafowethu. Uma kuwukuthi uyawathanda amavidiyo ami, mina njalo ngosuku ngikhipha ividiyo. Uma kuwukuthi uyawathanda amavidiyo ami, ngena laphana ku-YouTube usubscribe, ucommente uPhungalenja TV, uye ku-Facebook nakanjalo futhi ufike ulike ufollow uPhungalenja TV, yabo. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwenu, ngithanda nonke ya bye bye.